Izenzo isahluko sesikhombisa soqala ukufunda evesini lokuqala. Umpristi omkhulu wayesethi, "Nembala lokho kunjalo na?" Yena wathi, "Madoda, bazalwane, nani bobaba, lalelani. uNkulunkulu wenkazimulo wabonakala kubaba u-Abrahama eseMesopotamiya engakakhi eHarana. Wathi kuye, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho uye ezweni engizakukhombisa lona. Khona waphuma ezweni lamaKaledi waya wakha eHarana. Kwathi esefile uyise, uNkulunkulu wamsusa lapho wamhlalisa kulelizwe enakhe kulo nina manje. Kepha akamnikanga ifa kulo, ngisho nelingangonyawo. Wathembisa kodwa ukuthi uza kumnika lona libe ngelakhe nelenzalo yakhe emva kwakhe, engakabi namntwana. uNkulunkulu wakhuluma kanje, wathi, inzalo yakhe iza kuba ngumfokazi ezweni lezizwe. Bayakuyenza izigqila, bayiphathe kabi iminyaka engama400, kepha leso sizwe abayakuba yizigqila kuso ngiyakusahlulela mina, kusho uNkulunkulu, andukuba aphume, bangikhonze kule ndawo." Wayesemnika isivumelwane sokusoka. Kanjalo-ke wazala u-Israyeli, wamsoka ngosuku lwesishiyagalombili. U-Isaka wazala uJakobe. uJakobe wazala okhokho abayi12. Okhokho baba nomhawu ngoJosefa, bathengisa ngaye, wasiwa eGibhithe. Kodwa uNkulunkulu wayenaye, wamkhipha kuzo zonke izinhlupheko zakhe, wamupha umusa nokuhlakanipha phambi kukaFaro inkosi yaseGibhithe. Yena wammisa abe ngumbusi eGibhithe nakuyo yonke indlu yakhe. Kepha kwafika indlala kulo lonke iGibhithe nakwaKhanani, nokuhlupheka okukhulu. Obaba kabafumana ukudla. uJakobe esemzwile ukuthi kukhona ukudla eGibhithe, wathuma obaba ngokokuqala. Kwathi ngokwesibili uJosefa wazizwa ngabafowabo. Kwabonakala kuFaro isizwe sakubo kaJosefa. uJosefa wayesethumela wabiza uJakobe uyise nabakubo bonke, abantu abangama75. uJakobe wehla eGibhithe, wafa yena nawobaba, wayiswa eSikemi, babekwa ethuneni elithenga u-Abrahama ngenani lesiliva kumadodana kaHamori. kumadodana kaHamori eSikemi. Kepha sesisondele isikhathi sesithembiso uNkulunkulu asisho ku-Abrahama, banda abantu, baba baningi eGibhithe. Kwaze kwavela enye inkosi yeGibhithe ebingamazi uJosefa, yona yasiphatha ngobuqili isizwe sakithi, yahlupha obaba ngokulahlisa izingane zabo zingaphili. Ngaleso sikhathi kwazala uMose, waba muhle kuNkulunkulu, wondliwa izinyanga ezintathu endlini kayise. Eselahliwe, indodakazi kaFaro yamthola, yazondlela yena ukuba abe yindodana yayo. uMose wamfundisa ukuhlakanipha konke kwabaseGibhithe, waba namandla namazwi nangemisebenzi yakhe. Kuthe eseneminyaka engama40 ezelwe, kwafika enhliziyweni yakhe ukuba abamele abafowabo, abatwana bakwa-Israyeli. Babona umuntu ephathwa kabi, bamvikela, wamphindisela ohlushwayo, wambulala waseGibhithe.
ubethemba ukuthi abafowabo bayakuqonda ukuthi uNkulunkulu ubanika ukusindiswa ngesandla sakhe, kepha abakuqondanga. Nangangomuso wafika ukuba belwe, wazama ukubalamula. Babuyisana wathi, "Madoda, ningabazalwane, niphathanelani kabi na?" Kepha lowo owayemona umakhelwane wakhe wamhlohloloza wathi, "Ubekwe ngubani ube ngumbusi nomahluleli phezu kwethu na? Usufuna ukungibulala nami njengalokhu ubulele waseGibhithe izolo na?" Khona uMose wabaleka ngenxa yalelozwi, waba ngumfokazi ezweni lakwaMadiyani lapho ezala khona amadodana amabili. Kwathi sekuphelele iminyaka engama40, kwabonakala kuye ehlane lentaba yaseSinayi ingelosi isela ngabini lomlilo esihlahleni. UMose ekubona wamangala ngalowo mbono. Esasondela ukuba abhekisise, kwafika izwi leNkosi lathi, "NginguNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama no-Isaka noJakobe." UMose wathuthumela, akabanasibindi sokubhekisisa. Nkosi yayisithi kuye, "Khumula izicathulo ezinyaweni zakho ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Ngikubonile nokubona ukuhlushwa kwesiGibhithe, ngizwile ukububula kwaso. Sengehlile ukuba ngibakhiphe. Woza kalokhu, ngizakukuthumela eGibhithe." UMose lowo abamalayo bethi, "Ubekwe ngubani ukube umbusi nomahluleli na?" Uyena amthumelayo uNkulunkulu ngesandla sengilosi eyabonakala kuye esihlahleni, abe ngumsi nomhlengi. Yena lowo wabakhipha enza izimangaliso nezibonakaliso ezweni laseGibhithe naselwandle olubomvu nasehlane iminyaka engama40. Nguye uMose lowo owathi kubantwana bakwa-Israyeli, "UNkulunkulu uyakunivusela umprofethi kubafowenu njengami." Nguye lowo owayesebandleni ehlane kanye nengelosi eyakhuluma naye entabeni yaseSinayi kanye nawobaba, nowamukela amazwi okuphila ukuze aninike wona. Kepha obaba abavumanga ukumlalela, kodwa bamhlohloloza. Babuyela emva eGibhithe ngezinhliziyo zabo. Bathi ku-Aroni, "Senzele onkulunkulu abazakuba phambi kwethu, ngokuba uMose lowo owasikhipha ezweni laseGibhithe asazi ukuba wehlelwe yini." Benza ithole ngaleyo mihla, baletha umhlatshelo esithombeni, bajabula ngemisebenzi yezandla zabo. Kepha uNkulunkulu wabafulathela, wabadedela ukuba bakhonze ibandla lezulu, njengokuba kulotshiwe encwadini yabaprofethi ukuthi, "Naningilethela iminikelo nemihlatshelo iminyaka engama45, nina ndlu ka-Israyeli na? Qha, nathatha itende likaMoloki nenkanyezi kankulunkulu uRemfani, imifanekiso enayenza ukuba nikhuleke kuyo. Ngiyakunimukisela phambili kwesiBabiloni." Kwakukhona itende lobufakazi kobaba ehlane njengalokho akuyalayo yena owakhuluma noMose ukuba alenze lomfanekiso obewubonile. Obaba benoJoshuwa balamukela, balingenisa ezweni lezizwe azixoshayo uNkulunkulu ebusweni bawobaba, kwaze kwaba semihleni kaDavide owathola umusa ebusweni bukaNkulunkulu.
wacela ukufunela uNkulunkulu kaJakobe idokodo, kepha nguSolomoni owamakhela indlu. Kodwa ophezukonke akahlali ezindlini ezenziwe ngezandla, njengokusho komprofethi ukuthi, izulu liyisihlalo sami sobukhosi, nomhlaba yisenabelo sezinyawo zami. Ngenjani indlu eniya kungakhela yona, isho iNkosi, noma yiyiphi indawo yami yokuphumula na? Nina bantamu zilukhuni, abangasokile ezinhliziyweni nasezindlebeni, nimelana njalo nomoya ongcwele, njengoyihlo ninjalo nani. Kumuphi kubaprofethi oyihlo abangamzingelanga na? Babulala ababememezela ngaphambili ukuza kokulungileyo, eseningabakhapheli nababulali bakhe. Nina enamukela umthetho ngokuyala kwezingelosi, kepha aniwugcinanga. Kwathi bekuzwa lokho, bahlabeka ezinhliziyweni, bamgugudela amazinyo, kepha yena egcwele umoya ongcwele wagqolozela ezulwini, wabona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Wathi, bheka, ngibona izulu livuliwe, neNdodana yomuntu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Base bekhuluma ngezwi elikhulu, bavala izindlebe, batheleka kuye kanyekanye, bamkhiphela ngaphandle komuzi, bamkhanda ngamatshe. Ofakazi babeka izingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa egama layo linguSawuli. uStefanu bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi, Nkosi Jesu, yamukela umoya wami. Wayeseguqa phansi, wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Nkosi, ungababaleli lesi sono. Eseshilo lokho walala ubuthongo. Izenzo isahluko sesishiyagalombili, soqala ufunde evesini lokuqala. Kepha uSawuli wayevumelene nabo ngokubulawa kwakhe. Ngalolo suku kwavela ukuzingelwa okukhulu kwebandla laseJerusalema. Bahlakazeka bonke emazweni aseJudiya naseSamariya, kwasala abapostoli bodwa. Amadoda akholwayo ambela uStefanu, amkhalela isililo esikhulu. Kepha uSawuli walichitha ibandla, engena ezindlini ngezindlu, ehudula abesilisa nabesifazane, wabafaka etilongweni. Abahlakazekileyo basebehamba, bashumayela izwi levangeli. uFiliphu wehlela emzini waseSamariya, wabashumayeza uKristu. Izixuku zalalela nganhliziyoni okwakukhulunywa nguFiliphu, zizwa, zibona izibonakaliso azenzayo, ngokuba kwaphuma omoya abangcolile kwabaningi abakhwelwa yibo, bememeza ngezwi elikhulu. Nabaningi abafe uhlangothi nabayizinyonga baphulukiswa. Kwabakhona ukuthokoza okukhulu kulowo muzi. Kepha kwakukhona indoda ethile nguSimoni igama layo, eyayikade eyenza imilingo kulowo muzi, isimangaliso isizwe saseSamariya, ezishaya umuntu omkhulu. Banamathela kuye bonke, kusukela kwabancinyane kuze kube kwabakhulu, bethi, Lo ungamandla kaNkulunkulu abizwa ngokuthi makhulu. Babenamathele kuye ngokuba ebamangalisile isikhathi eside ngemlingo yakhe. Kepha bathi ukuba bakholwe nguFiliphu eshumayela ivangeli ngombuso kaNkulunkulu nangegama likaJesu Kristu, babhabhadiswa abesilisa nabesifazane. Naye uSimoni wakholwa, wathi esebhabhadisiwe
wanamathela kuFilipu, wamangala ebona izibonakaliso nemisebenzi emikhulu yamandla ayenzileyo. Kwathi ukuba abapostoli baseJerusalema bezwa ukuthi iSamariya lilamukele izwi likaNkulunkulu, bathumela kubo oPetro noJohane. Sebehlele khona babakhulekela ukuba bamukele uMoya oNgcwele, ngokuba wayengakehleli nakoyedwa kubo, kodwa babesabhaphathizwe egameni leNkosi uJesu kuphela. Khona babeka izandla phezu kwabo, base bamukela-ke uMoya oNgcwele. Kepha uSimoni, ebonile ukuthi ngokubekwa kwezandla zabapostoli uyaphiwa umoya, waletha imali kubo, wathi, "Ngipheni nami lawo mandla, ukuze yilowo nalowo engibeka izandla phezu kwakhe amukele uMoya oNgcwele." Kepha uPetru wathi kuye, "Isiliva lakho malibhubhe kanye nawe, ngokuba uthi isipho sikaNkulunkulu singathengwa ngemali. Awunasabelo nalifa kulelizwe, ngokuba inhliziyo yakho ayilungile phambi kukaNkulunkulu. Ngakho-ke phenduka kulobububi bakho, unxuse eNkosini. Ingabe ungathethelelwa yini isizindlo senhliziyo yakho? Ngokuba ngiyabona ukuthi usenyongweni ebabayo nasekuboshweni kokubi." USimoni wayesephendula ethi, "Nginxuselani nina eNkosini, ukuze kungehli lutho kimi lwalokho enikushiloyo." Kuthe sebefakazile belikhulumile izwi leNkosi, babuyela eJerusalema, bashumayela ivangeli emizaneni eminingi yabaseSamariya. Kepha ingelosi yeNkosi yakhuluma kuFilipu yathi, "Suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalema ehlela eGaza." Yona iyihlani. Wayesesuka wahamba, bheka nansi indoda yase-Etiyopiya, umthenwa, isikhulu sikaKhandake, inkosikazi yase-Etiyopiya, ebiphezu kwengcebo yayo yonke, ebifikile eJerusalema izakukhuleka. Ibisibuya ihlezi enqoleni yayo, ifunda umprofethi u-Israyeli. Umoya wathi kuFilipu, "Sondela, unamathele kuleyo nqola." UFilipu wayesegijimela kuyo, wayizwa ifunda umprofethi u-Isaya, wathi, "Uyakuqonda kambe lokhu okufundayo na?" Yona yathi, "Ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na?" Yamnxusa uFilipu ukuba akhwele ahlale nayo. Kepha isahlukwana sombhalo ebisifunda yilesi esithi, "Wayiswa ekuhlatshweni njengemvu, njengewundlu elithule phambi komgundi walo, kanjalo kawuvulanga umlomo wakhe. Ekuthobeleni kwakhe ukwahlulelwa kwakhe kwasuswa." Ngubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na? Ngokuba ukuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni. Kepha umthenwa wathatha wathi kuFilipu, "Ngiyacela, umprofethi ukukhuluma lokho ngobani na? Uzisho yena noma omunye na?" UFilipu wavula umlomo wakhe, eqala kulowo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Wathi besahamba endleleni bafika emanzini. Umthenwa wathi, "Bheka, nanka amanzi. Kwalani ukuba ngibhaphathizwe na?" UFilipu wathi kuye, "Uma ukholwa ngenhliziyo yonke, kungenziwa." Waphendula wathi, "Ngiyakholwa."
ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Wayala ukuba inqola ime, behlela emanzini bobabili. uFiliphu nomthenwa wambhabhadisa. Kwathi sebekhuphukile emanzini, umoya weNkosi wamhlwitha uFiliphu. Umthenwa akabe esambona, kodwa wahamba ngendlela yakhe ethokoza. Kepha uFiliphu wafunyanwa e-Azotu, wahamba eshumayela ivangeli kuyo yonke imizi, waze wafika eKesariya. Izenzo isahluko sesishiyagalolunye, soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha uSawuli esafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi, waya kumpristi omkhulu, wacela kuye izincwadi zokuya eDamaseko emasinagogeni, kuze kuthi uma efumana abantu baleyo ndlela, abesilisa nabesifazane, abayise eJerusalema beboshiwe. Kepha ekuhambeni kwakhe, esesondela eDamaseko, kwabaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini. Wawa phansi emhlabathini, wezwa izwi lithi kuye, "Sawulu, Sawulu, ungizingelelani na? Kulikhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini." Wayesethi, "Ungubani Nkosi?" Yathi, "Mina nginguJesu omzingelayo wena. Kodwa vuka ungene emzini, uzakutshela lokhu omele ukukwenza." Kepha amadoda ayehamba naye ayemi engenakukhuluma, ngokuba ezwa izwi kodwa ayengaboni muntu. uSawulu wayesevuka phansi, kepha esevukile amehlo akhe kabonanga lutho. Base bembamba ngesandla bamisa eDamaseko. Izinsuku zabantathu engaboni, engadli, engaphuzi. Kwakukhona eDamaseko umfundi othile, igama lakhe lingu-Ananiya. Inkosi yathi kuye ngombono, "Ananiya." Yena wathi, "Ngikhona Nkosi." Inkosi yayisithi kuye, "Suka uye esitaladini esithiwa Siqondile, ufune endlini kaJuda umuntu ogama lakhe linguSawuli waseThasu, ngokuba bheka, uyakhuleka. Ubonile indoda igama layo lingu-Ananiya ingena, ibeka izandla phezu kwakhe ukuba abone." Kepha u-Ananiya waphendula wathi, "Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalema. Nalapha unamandla avela kubapristi abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho." Inkosi yayisithi kuye, "Hamba, ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe, namakhosi, nabatwana bakwa-Israyeli, ngokuba mina ngiza kumbonisa konke amele ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami." Khona wahamba u-Ananiya wangena endlini, wabeka izandla phezu kwakhe, wathi, "Sawulu, umzalwane, iNkosi uJesu eyabonakala kuwe endleleni oze ngayo, ingithumile ukuba ubuye ubone, ugcwaliswe ngoMoya oNgcwele." Kwaba masinyane emehlweni akhe kwangathi yinkwethu, wabona, wasukuma, wabhabhadiswa. Esedlile wathola amandla. Wahlala nabafundi baseDamaseko izinsuku ezithile. Masinyane washumayela emasinagogeni ngoJesu ukuthi yena uyindodana kaNkulunkulu. Kepha bamangala bonke abezwayo, bathi, "Lo asiye ochitha eJerusalema abakhuleka kulelo gama, nalapha uze ngalokho ukuba aqhube beboshiwe kubapristi abakhulu na?" Kodwa uSawuli wakhuluma kakhulu emandleni, wahlula abaJuda abakhileyo eDamaseko, eqinisa ukuthi lowo unguKristu. Sekudlule izinsuku eziningi, abaJuda benza icebo lokuba bambulale, kepha icebo labo laziwa nguSawuli. Babemhlalela nasemasangweni imini nobusuku ukuba bambulale. Abafundi basebemthatha ebusuku bamehlisa ogange bemewula ngeqoma. Esefikile eJerusalema wazama ukuzihlanganisa nabafundi, kepha bonke bamesaba, bangakhohlwa ukuthi ungumfundi. Kodwa uBhanaba wamthatha
wamisa kubapostoli, wabalandisa ngokuthi uyibonile inkosi endleleni, nokuthi ikhulumile kuye, nokuthi eDamaseko wayeshumayela ngesibindi ngegama likaJesu. Wayenabo eJerusalema engena ephuma, eshumayela ngesibindi ngegama leNkosi, ekhuluma ephikisana nabaJuda abakhuluma isiGreki, bona bazama ukumbulala. Abazalwane sebekwazi lokho, bamehlisela eKesariya, bamthumela eThaso. Njalo-ke ibandla laba nokuthula kulo lonke laseJudiya naseGalile naseSamariya, lakheka lihamba ekosabeni iNkosi, landa ngenduduzo kaMoya oNgcwele. Kwathi uPetro ehambela izindawo zonke, wehla kwabangcwele abakhe eLida, wafumana khona umuntu othile ogama lakhe lingu-Eneya, owayeselele ecansini iminyaka eyisishiyagalombili efe uhlangothi. Khona uPetro wathi kuye, "Eneya, uJesu Kristu uyakuphilisa, vuka, wendlule icansi lakho." Wayesevuka masinyane. Bambona bonke abakhe eLida naseSarona, baphendukela eNkosini. EJopha kwakukhona umfundikazi othile ogama lakhe linguThabitha, okungukuthi uDoka ngokuhunyushwa. Yena wayenemisebenzi eminingi emihle nokwabela abampofu izipho. Kwathi ngalezo zinsuku wagula, wafa. Sebemgezile bambeka ekamelweni eliphezulu. Kepha iLida laliseduze neJopha. Ngakho-ke abafundi sebezwile ukuthi uPetru ukhona lapho, bathuma kuye amadoda amabili emncenga ethi, "Ungalibali ukuza kithi." Wayesesuka uPetru wahamba nabo. Esefikile bamisa ekamelweni eliphezulu. Abafelokazi bonke beza kuye bekhala, bambonisa izambatho nezingubo ababezile uDoka esenabo. Kepha uPetro wabakhipha bonke, waguqa ngamadolo, wakhuleka, waphendukela esidunjini, wathi, "Thabitha, vuka." Wayesevula amehlo akhe, wabona uPetro, walulama. Yena wambamba ngesandla, wamsukumisa. Wayesebiza abangcwele nabafelokazi, wambeka phambi kwabo ephilile. Kwezwakala lokho kulo lonke iJopha. Abaningi bakholwa yiNkosi. Wayesehlala izinsuku eziningi eJopha kwaSimoni umsuki.